أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يعلم ما يلج في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير. Ngicela Allah angivikele kusathane ongathandwa. Egameni lika Allah onomusa onesihawu. Ngisakhuluma ngomdali namandla akhe nobukhosi bakhe. Lalela ukuthi umdali uthini kimi nawe namhlanje, wena osenongabazane njengabanye ukuthi umdali ukhona. Lalela ukuthi umdali uthini. Uthi ya'lamu ma yaliju fil ardi, wazi noma yini engena emhlabathini. Angikhathali ukuthi yini engena emhlabathini, uyayazi. Wama yakhruju minha, wazi nanoma yini ephuma kuwo umhlabathi. Wama yanzilu minas samaa, wazi noma yini eyehla ezulwini. Allahu akbar. Wama ya'ruju fiha, nanoma yini ekhuphukela kulo izulu, esuke emhlabeni ezulwini, yena uyayazi. Wa huwa ma'akum aina ma kuntum, futhi ukanye nani nanoma yikuphi lapho nikhona. Nanoma yikuphi lapho nikhona umdali ukanye nani ubona yonke into eniyenzayo. Lo mdali enimphikayo namhlanje nithi akekho. Nangoku umlayezo anitshela wona ngani nendalo yakhe lena nina nimphikayo nithi umdali akekho, kodwa indalo yakhe nibe nisebenzisa. Ama-fruits and vegetables amila emhlabathini ngenxa yamanzi akhe, enhlabathini yakhe, niwakha ezihlahleni zakhe, namhlanje niyamphika nithi akekho. Allahu akbar. Sengathi umdali angasivula amehlo. Noma kuphi lapho nikhona umdali unani uyanibona. Ayikho into angayiboni eniyenzayo. Allahu akbar. Wallahu bima ta'maluna basir. Futhi Allah ungumboni walokho enikwenzayo. Allah ubona yonke into eniyenzayo. Ayikho into eniyenzayo angayiboni. Allahu akbar. Lahu mulku samawati wal ardi, ngowakhe wonke umbuso wasemazulwini nomhlaba. Ubusa yonke indawo emazulwini nasemhlabeni, kubusa yena. Allahu akbar. Wa ila Allahi turja'ul umur, futhi ku Allah ziyakubuyiselwa izindaba. Yonke into eniyenzayo, yonke into eniyikhulumayo iyobuyela ku Allah, Allah uzobe enibuza ngayo, ngoba yonke lento eniyenzayo, yonke lento le eniyikhulumayo iyini? Iyindalo yakhe. Allahu akbar. Yulijul layla fin nahar. Allahu akbar. Udala ukuthi ubusuku bungene osukwini. Uyena owenza ukuthi mangabe kuubusuku buphele ubusuku kungene ini? Kungene ini? Usuku. Allahu akbar. Wa yuliju an-nahara fil layl, uyena futhi odala ini? Odala usuku lusuka kuphi? Ebusukwini. Udala ukuthi imini iphele kungene ubusuku, adale futhi ukuthi ubusuku buphele kuqhamuke ini? Kuqhamuke imini. Allahu akbar. Wa huwa alimun bidhati sudur. Ngempela Allah ungumazi wanoma yini esenhlizweni. Zonke inhliziyo zidalo uye. Nawe wena ocabanga ukungithuka manje,
uyakwazi lokho ukuthi wena ucabanga ukungithuka ungakangithuki, nokuthi uma uzongithuka uthini, nokuthi uma ungasangithukanga ukuba ubuzongithuka uthini, nokuthi uma ungasangithukanga yini ungangithukanga. Wazi yonke into oyicabangayo wena ungakayisho. Into esezibilini zenhliziyo yakho uyayazi yena ungakayisho, ungakayenzi, nokuthi uma ungasayenzanga kungani ungayenzanga. Njengoba ungasayenzanga ubuzoyenza kanjani ukuba uyenzile. So bafowethu, ningadideki, ningakhohliseki. Umdali ukhona, thina singumzekeliso wokuthi umdali ukhona. Nayo yonke into oyibonayo ephambi kwamehlakho nongayiboni ozwa bethi ingumzekeliso wokuthi umdali ukhona. Ingubuqotho, ingamaqiniso avezayo, afaka isigqivizo, afaka isitembu sokuthi umdali ukhona. Umuntu othi umdali akekho, mthatheni loyo muntu loyo nimuse esibhedlela sabagula ngengqondo ayolasha ngokomqondo, ngoba angeke uphike into ephambi kwamehlakho uyibona, uzibona wena, ubona umndeni wakho, ulibona ilanga likhanyisela emini, uyibona inyanga nenkanyezi zikhanyisela ebusuku, ukwazi ukuthi ulale, ukwazi ukuthi udle ukudla kugwinyeke, uyibona ihlahla, uyibona intaba, bese wena utshela abantu ukuthi umdala akekho. Ubufakazi bube buphambi kwamehlakho namehla abantu. Kusho ukuthi ikhanda lakhe alisebenzi, kufanele uthathwe usiwe ezibhedlela zabagula ngengqondo, uzophuma so right, so ucabanga straight. Yingakho Allah ethi Quran is al-Furqan. iQuran yini? Iyisambulo Furqan criteria ezokuvula umqondo ikubonisa ukuthi ukwazi ukubona into e-wrong nento e-right, uhlukanise between into embi nento enhle. Manje wena mawuzothi umdala akekho uthini kubantu? Awuboni ukuthi uzenza isiphukuphuku? Wena uyindalo wena self, umndeni wakho uyindalo wena self. Lento ikhuluma ngazo wena uhamba ngemoto eyindalo, leyo moto leyo, ngoba le insimbi lezi ekukhandwe ngazo le moto ziphuma esihlahleni. Ihlahla idalo umdala, bese uthi wena umdala akekho. Something khona eshodayo la ekhanda lakho. Sengathi umdala ngasivula ingqondo, asivula amehlo. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin. Max mfowethu, angu-atheki inkabi yami, angu-atheki. Bengikubuyisa njengomfowethu ukuthi hayi umfowethu la engathi useyaphaphalaza, hayi ukuthi ngiyaku-atheka inkabi yami. Kodwa-ke uma ngabe uyangithuka ayikho inkinga, iball pen iyabhala vele ukuthi uzongithuka, ayikho iproblem. Ngiyabonga.